Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMopasonye, i-channel Nofliki. Okubalulekile nokufanele nisicela kuwena ukuthi usubscribe nokuthi ube umuntu onikelayo kwi-channel, usenza le-account number, ngoba sineshow ukuthi lezi mpendulo esilethayo ziyakusiza, ziyakunelisa mancane amathuba ukuthi impendulo esilethayo zingakugculisi, zingakunelisi. So unalo-ke i-reason enkulu yokuthi unganikela, ungaba i-member futhi yale channel, uyabona. So inamba ngisenze kuphela uma ungumlandeli le channel. Uma ungena umlandeli le channel, angifisi ukuthi uyisense le number, angifisi ukuthi ungifonele, yabona. Nginezathu eziningi zaloko. Bayahlupha kakhulu abantu abangona amalunga le channel ngoba they always WhatsApp me because they don't understand. Baqhamuka ku-Google nje abona inamba, hawu wathatha inamba ngifonele, so uyangi-WhatsApp ke manje, uyangi-WhatsApp ngisendela ama-SMS, yabo. So ekuphethile Precious isabona phasa uma le ndiza iphahlazeka bese iyasha, lokho kusho ukuthini? Ukhuluma ngebhanoyi. Yini indiza? Indiza ibhanoyi. Yini ibhanoyi? Ibhanoyi i-airplane noma i-aeroplane. Lihle kuphupho la ubona khona ibhanoyi lindiza noma lisukuma liphakama liya emoyeni. Kuba uphawu lwempumelelo, ingaba ukuthola iposition, ingabe ukuthuthuka, uthole umsebenzi, noma uthole funding, noma uthole whatever losuku uyifisa empilweni sokuzoyithola. Kwabanye kuba ingoba elungisa idlozi, elungisa isithunywa bese libona ibhanoyi liphakama, ukhomula lento kamoya elungisayo iyalunga, yabona. So uma liphahlazeka ke, number 1, uma liphahlazeka ibhanoyi sesingekudeli ngophawu lubi, sizothi number 1 uma kuphi ibhanoyi uphawu lubi uma liphahlazeka, ngoba selusho ukuthi empeleni kunomzuzu omubo ozofika ozophazamisa inhlelo zakho singaphumeleli. Shuthi kunesikhathi esibi sokuphazamiseka kwezinhlelo zakho zingaphumeleli esizayo. 2, uma kuba la ibhanoyi yomunye angayibeka ngale ndlela lathi uma kuba ibhanoyi kuwuphawu lubi uma liphahlazeka, ngoba lokho kungasho ukuthi empeleni uzophoqa wena uzophoqa ukufekela kwezinhlelo zakho nokungafezeki kwefiso zakho. 3, omunye angayibeka ngale ndlela le athi uma kuba ibhanoyi kuwuphawu lubi uma liphahlazeka, lusho ukuthi empeleni wena kunezihibe, kunezithiyo nobunzima obuzokuvukela, ozohlangabezana nabo, obuzobe sebuphazamisa, buphinde buvimbe impumelelo nenqubekela phambili kuwe. Kukona konke okade ukuhlelile kuzokwenzeka. Kusho ukuthi ngeke kusenzeka ngenxa yalezi hibe ezizovela. Ngabe kade you were expecting a bursary, you were expecting a funding, you were expecting umsebenzi othile, position ethile, imali iphalazele ibhanoyi, futhi ngeke kusenzeke konke lokho, sekuzokuma, kuzophazamiseka. Kanti 4, omunye angathi ke uma uphupha libhanoyi kuwuphawu lubi uma liphahlazeka bese livutha, ngoba lento isithi kusho ukuthi kungenzeka kuphembeke izingxabano, kungenzeka kuphembeke izinkulumo ezimbi, noma ke bese kuphembeka ulaka leyidalwa oluzobe selithikameza inhlelo zakho. Kusho ukuthi kuney'nhlelo zakho lezi zingenzeka zithikameze ukuxabana nabantu abathile, noma iy'nkulumo ey'thile zizongahle zivuke, noma iy'dalwa zakho azineme ngokuthile okuzobe selokho kuholele ekutheni kuphazamiseke lezi zinhlelo zakho. Siyabonga kakhulu besibika la uma liphahlazeka ibhanoyi ukuthi kusho ukuthini. Kube kakhulu vele. Kusho nje kwehla isikhundleni, kusho ukuphazamiseka kwento zakho, kusho kwanje ukungalungi. Siyabonga. Kuleka